Amacingwane phakathi akagugi guga abafocus shuko njalo ngulunga siyabingelela lapha siyabonga Macingwane ngicabanga ukuthi awukho umbuzo ongawubuzwanga futhi sizogcina siphinde into eziningi kube ngathi asiphilile kahle emakhanda kodwa ke kukhona indawo engifuna sike siyibuke ebaluleke kakhulu kuthina ama South Africans engicabanga ukuthi isimilo sibaluleke kakhulu nobuntu uyabona nje mangikubiza nje ngithi phakade elingagugi uthi uphakade akagugi guga abafocus uchaza ukuthi thina abantu siyayiqhenya ngezibongo zethu uma kungavela nje iqhushu insizwa yakwaZulu lapha ya ebizwa ukuthi umageba you know a character you expect from that person you expect umuntu oshayayo nenkani ngenxa yokuthi sibonge sibuya koShaka Zulu built by a character yoZulu Macingwane ke waziwa ngeNgwasman thiwa iNgwasman bayayithanda abantu bamaCingwane bayayithanda impela futhi baqonda ngqo ngakwenzela example ngomunye wakini ungizwe emkhulu vela ayibeke nje injalo akathukani ngicangizama ukuchaza ukuthi kubaluleke kakhulu isibongo uSC okwakubuza ukuthi wenzani mhla ungena ehlalweni sobuminister into oqala wayenza ekubuza ngendlela ukuthi did you even go celebrate or what was the feeling you had Angikukhumbuza ukuthi wahamba wayobona amakhosi asemachunini if uyakhumbula washo wena ukuthi ayakweseka kulolu hambo ozolithatha now I want to know ukuthi kuwena mhlonishwa kule mibuzo sobuziwe ngifuna sibheke nje lento ebalekile engicabanga ukuthi ngathi yona ilahlekile la eSouth Africa kakhulukazi apha esiphoyiseni isimilo nonembeza uma ubuka isibongo sakuMacingwane singena iqhashaza elokuthi babukeke njengabantu abanganalo iqiniso ngenxa yakho ngishiso lokho ukuthi eSouth Africa yonke wena no General Sibiya enazi ukuthi immediate hlusha ukuthi slow or later nina nobabili futhi nihamba nobabili kuleyo nto leyo akuphathi kabini ukuthi isibongo soMacingwane mhlambe kusukela namhlanje njengomuntu omkhulu kangaka uyosifaka ohlazweni mhlambe sigcine sisinalo lochashaza ukuthi hey labantu laba banamampunga baphika into ebhaliwe ibhasi elibhaliwe aliphike nje Ngicabanga ukuthi kulolo daba selixoxiwe lwafinyelela ekugcineni kodwa ke senga-eda nje ukuthi anything noma yini ehlukumeza isibongo sasemachunini noma ngabe yini iqhama ngayiphi indlela njengoba noma yini ehlukumeza abantu besinye isibongo ingabaphatha kabi so noma yini eqhamukayo engaphatha kabi isibongo sasemachunini ingiphatha kabi or ingangiphatha kabi noma ngabe yini so ngaloko ke mphathi wami ucabanga ukuthi mhlawumbe ungalithatha lethuba ulisebenzisa ukuthi usho ukuthi cha lokuthi ngiqinisa ikhanda ngithi immediate uminisha lokho engaminishi lokho for the sake of isibongo sabantu bakithi angihloniphise ngijike leyo mpendulo ucabanga mhlawumbe lokho cha angikucabanga hayi ngikunikele lelo thuba mphathi wami how confident are you kuma skills and competency wakababa uGeneral uSibiya Ngubuza lokhu ngoba in his competency report specifically page 8 and 9 it says he failed in his words it was not positive ikhona ichashaza okulibekayo
uze kube sengathi ungathi he passed, and any other person at that level, you would want to say pass. That's what you would want to hear whenever such things are spoken about. Kodwa mawusuza ukuthi kwaba khona into enjalo, iba khona into ethi then what happened. Kodwa ke kuya ngokuthi yayinamandla angakanani leyo nto ukumnika noma ungamnika umsebenzi, nokuthi kuya ngokuthi izinto ezazikhona lapho zazi namandla kangakanani phezu kwalokho, ngoba mhlambe kwakuyi out of 10. I-confidence yakho kuyena ubaba uGeneral Sibiya ime kanjani since usuzwile ukuthi hayi azange be positive? Umuntu ongaphendula ngo kanjalo supervisor wakhe uGeneral Masimula. Mina ngakhuluma ngeka General Masimula, umuntu engisebenza naye eduze, kodwa hayi ko Deputy General, so go Deputy Commissioner. Abangeni kulolu hlalo ukuthi whether or not nginayo confidence ngoba abasupervisor yimina, abasupervisor National Commission. Mhlawumbe nalombuzo engizokubuza wona ngangiphendula kodwa ngangiphendula but ngiyacela uzame. 2016 iDA no Mr Herman Mashaba they claim ukuthi ba appoint Mr Sibiya. Do you have any idea ukuthi why they concealed to the South Africans or from the South Africans ukuthi they hired a person who doesn't meet the competency requirements? Inkinga nje ukuthi esengeke ngikuzwa ngabanye abantu nanje ngoba kuna le commission, kodwa abantu abazi kahle abantu ababekhona ngesikhathi eqashwa ukuthi bazi kwakukhonani babhekane bathini ngalokho uma kwakukhona ibona bangakhuluma babe inkulumo yabo ibe nesiqi. Mina ngifika nje usengaphakathi uSibiya. Mhlawumbe wena if bekuwena ubuhleli lapha kulesahlalo ubungamthatha engaphasanga icompetence? Umbuzo wakho uyawubuza kuya ngokuthi vele yini ezokwenza ukuthi umuntu aqasheke noma angaqasheki. Uma kuwukuthi lokho kumele njengomgomo ukuthi kuyamphasisa noma kumphasisi, ngeke ukuthi engayiphasanga ubuso uyamthatha, kodwa kuyiyo futhi into emile ekutheni uyadlula noma kadlula. So ngeke ngazi ukuthi le competency test okukhulunywa ngayo iyayimi kuphi ezintweni zonke ezazikhona. Mhlawumbe njengomphathi phela ngenzela ukufunda nami ngizoba uminister ngelinye ilanga. Ucabanga ukuthi kulesi sihlalo singaka noma kulezi ayitholile sidinga ukuthi umuntu icompetence yakhe ibe nayo mhlambe ngabe 100% or ngamthatha ngo98 ngamthatha ngo20 or ngamthatha generally ngokwe procedure noma ngokwenqubo umuntu mayese interviewile kusho ukuthi wayiface panel yamnikeza amamaki nayo yonke into nokuthi angaconsider ukuthi athathwe ilabo fanele bamthatha baye bamuse competency test kuse sekuyobhekwa ama skills athize. Uma ke ibuya ibisihlanganiso nokuthi kuthathwe ke isinqumo esiphelele ukuthi kwenzekani ngaye. Manje yikho nje ngithi angazi kahle ngoba ngangingekho ngesikhathi kwenziwa konke lokho ukuthi yathi uma ibuye i-competency test inalokho bakufaka siphi isikali babona ukuthi kuyamvimba noma kuyamdlulisa base bethatha leso sinqumo. Kodwa ngokwenqubo nje kuqhutshwa kanjalo ukuthi after interview then competency test, and then emva lokho ke bese yabuya ke ezoconsider ke lo qondene ukuthi
uyamthatha noma kamthatha nokuthi unumber bani kulaba abanye kade be-interviewer kuyakusetshenziswa kanjalo. Mhlawumbe ukuze ngiyithole impendulo Mhlonishwa angiyilungise la. Owakho umbuzo kuwe lo owuphendulayo uthi kwenziwa kanjani ukuze umuntu adlule emva kwe-interviews angene ku-competency bese kwenziwana. Owakho ke lo mbuzo oyibuze wena. Nawo kowami ngicela ukuyilungisa and gcina wesikhathi ungilungisela ungadli isikhathi sami ngombuzo ka minister. Owami uthi if wena bokulesi simo salabantu abahleli ngale ubuzomcasha yini i-competence ingaphelelanga yini? Uma ngabe i-competence inogcopho nani kuukuthi futhi lokho ikhona okumesangweni ukuthi uyadlula noma adlula. Uma kuthi akadluli ngenxa lokho so bengeke. Kodwa uma kuukuthi uhlelo lwabo ukuthi cha lo muntu engaphasanga kodwa ke uyathathwa kuukuthi indlela abahlele ngayo ukuthi kuqashwana kanjani lapho kusho ukuthi ungamthatha ke uma ngabe kuukuthi akubalekile ukuthi uyayiphasa noma akayiphasi i-competency test. Nanokuthi uma usukuhlanganisa nama konke oku-interviewer ubhekisisa futhi nabanye uzokwazi nokumthatha noma uzomthatha kodwa kuye kube kuhle ukuthi nje kuphaseke konke. Akuyona into straightforward ukuthi you fail i-competence then ngoba angazi noma i-competence noma i-aspect yayo or sangikhuluma nje ngikuzohlwini kancane oswini kancane. Mhlawumbe angazi noma ngichaze kanjani minister. Ubuye wena uyibuze yakhe imibuzo bese uyayiphendula ungayi kulo buzo wemini. Ngake ngaba u-exam ama learners license. I-learners uyayiphasa or uyayifail. Uyabona ukuthi ufail kubuza umuntu athi ngifeyile nga1 ngifeyile kanti it's a pass or fail. So i-competence njalo i-pass ne-fail. In this regard, if you were sitting in that position ubuzomthatha ubengumthatha epass i-competence or efailile. Manje kulukhuni ukuthi ngiphendule ngendlela ofuna ngayo ngoba usubuzile wona oqeda manje mase ngiphendula mina ofuna ukungalusa. Cha asilungisa ngixolise mphathi wami bese ngakwazi ukuphendula. Ngenzela ukuthi ngiyaphendula lo ubuzwe mina. Ngiyaphendula nje kahle ngithi i-competence test abanye abantu bayebethi nomuntu efailile kodwa athathwe kuye ngokuthi i-criteria yabo lo kwenza ukuthi umuntu athathwe ukufeyila nokuphasa kuyingxenye into lokho. Abanye bathi hayi uyifeyilile i-competence kodwa yile ngxenye ye-competence test so singamthatha or hayi ufeyile le ngxenye ye-competence strong kakhulu ngeke aze athatheke. Or abanye bethi bayabona ukuthi anga-improve something like that. So kuye kube khona izinto akubi straight ukuthi ufail i-competence then or pass i-competence. Angayiphasa futhi i-competence uthola ukuthi ngapha ku-interview ayikhona khambanga kahle then awusamthathi ke njalo kodwa enze kahle ngale competence. So akuyona into straightforward as far as I know. Asidlule mphathi. As a minister lapha esiphoyiseni wena obhekelele umthetho from cabinet. Are you allowed ukuphula imithetho noma kunezinto uma uphulile imithetho sithi hayi le ngoba iphula uminister singayibeka eceleni? Cha, awuvumelekile ukuphula umthetho. Singakwazi ukwenza lokho. Okay. Ngikubuza ngoba ngifuna sibheke impendulo zakhe endaweni eziningi. Did you give uNkabinde noma chief of staff uNkabinde an unlawful or illegal instruction to record Baba Mkhwanazi on the phone? No, I gave him no instruction. I only made a suggestion to him. Uyazikhumbula uthi kuyena ngimtshelile ukuthi abomrecorda? Ngikhumbula ngathi he must consider. Ngaqoleka ngamacengwana. Mhlambe singayibuyele emuva siyoyihlola mhlambe ngelinye ilanga. Kodwa ke wena in your words uthe umtshelile ukuthi aka record
umkhwanaza asibambeke ngale yakho ke indlela. Okay. Do you think umnikezi umbono oqondile yini ngaleyo ndlela omnikeze ngawo? Mhlawumbe wacabanga ukuthi ngabe ukuthi umnikeze into illegal? Cha akukho illegal ukuthi uma ngikhuluma nawe ngifisa ukuthi ngikurecord kazathu simbe ongavumelekile ukudlulela kumuntu wesithathu ukuthi alalele nina nobabili bese ya recorda. Njengoba sibaningi la mphathi wami njengoba uyidlulisile ke le voice note ubumtshelile ukuthi ngiyakurecorda noma uzokurecorda unkabinde ngizoyidlulisa. Hayi mina ngimrecordanga. Usho ukuthi unkabinde uyena ophulele umthetho? Wala ngazi noma uphulile. Asibuyele emuva mphathi wami ungangishiyi. Ngiyakuthembela kakhulu kuwe ukuthi wena uphethe umthetho. Kodwa muzothi awazi noma i-act ithini ngokurekhodana lo mbono unikeze unkabinde ukuthi ubomrecord uma ekhuluma nawe? Is that a lawful instruction? Not uthe kusona instruction. Umbono omuhle yini lo ukurecorda umuntu okhuluma naye wena akuyona into unlawful. Oku-unlawful ukuthi nithi nikhuluma nebabili bese bakhona umuntu on record njengoba unkabinde enzile. Enze kuba Wena recorda mina sikhuluma naye. Wena esikhuluma nawe la eParliament wena oze nayo uyithathephi? Angisezwa ke noma sikhuluma ngento eyodwa. Sikhuluma nge-recording mphathi, VN voice note. It's you who brought that VN to Parliament. Therefore that means Mkhwanazi unkabinde took it somewhere and gave it to you. Then you become number 3. Is that what you are saying? No, ngithi umthetho uphuleka uma abantu bekhuluma bese uqhamuke ekhoneni bese uyaba recorda. Mhlambe yima ungakuzwa kulesi sigameko esenzakele. Are you saying ubaba unkabinde lento ayenzile ukuthi a record ubaba uMkhwanazi engamtshelanga 1 bese 2 eyithatha ke le recording eyidlulisele kuwena, which makes you number 3? Akenzanga into wrong according to you. Uma urecorda inkulumo oyikhuluma nomuntu ngqo njengoba ngeke ngasho ngathi akukhona intombazane engangakhuluma layo yangirecorda ngazi yayisihlela yonke indawo leyo nkulumo, kodwa umthetho uthi uma ngabe lo okhuluma nawe ekurecorda akuyona into yokuphula umthetho. Ngifuna ukugcina lapho nje, angifuni ukwanda. Ngizodlula yabona ngalomthetho if bekuthiwa nje bekwenze bekuzocelela iveni imela ngaphandle mawuphuma uyigebelela iveni ngoba uphukile lo mthetho, asingaye eceleni mphathi wami. So uyavuma ukuthi wena onikeze umbono namhlanje njengoba sowumbona that day bekuyi instruction kunkabinde ukuthi akamrecord? Cha ngaze ngimnikeze instruction, umnikeze umbono wena omnikezile. Did you not under oath say that awumazi Brown siku committee? Angaze ngisho ukuthi angimazi Brown ngomhla ka 5 March. Hayi angaze ngisho. What uyamazi Brown? First time ubuzwa ngoBrown. Angaze ngisho ukuthi ngiyamazi Brown ngomhla ka 5. Angaze ngisho futhi ukuthi angimazi. Ngathi akayona i-associate, in other words akayena umuntu engisondelene naye esibhema naye ugwayi. Ngaphika lokho kuphela. Ngathi moshe uyintsha lempendulo, nginenhlanhla yokuthola impendulo ezintsha, angizubhora abantu la phakathi. Cha ngithi mhlonishwa idlalile la isayilalela ithi the person that General Mkhwanazi is talking about is not my associate. Isho kanjalo. Ekuqaleni comment yami ithi the person that was on the phone
the photograph that was on the phone, I responded by saying, I don't know this person. Ngachaza ukuthi kwangena Brown law, it was not Brown. So mangathi angimazi ngangisho yena Brown. Kangisho umuntu owayesesithombeni ocingweni. Okwangena Brown. Lesi thombe osinikwa ubani? Ngangisinezwa enye insizwa okuthiwa umuzi ngam. Mhla siku committee u virtual bakhombisa isithombe. Cha, angithi mina ngesikhathi siku committee ngase ngiqoqela iCommittee into eyake yenzeka kumina ngelinye ilanga ngikwe ekisendaweni ethize ngihlangana nomuntu ethi khona umuntu onje kanje ohambe ekhuluma ukuthi ngase ngithi lo muntu ubani lo muntu ngaze ngathi awungikhombise uma ungasithola isithombe bongikhombisa wase ngikhombisa ke emva kokufuna hayi ukuthi sasikhona isithombe eParliament kwangekho isithombe eParliament ngangixoxa indaba ngokuqala iCommittee istori soqala ngasixoxa ngase ngixoxa sesibili story somuntu wangifonela ethi kunomuntu ngapha eWitbank ohambe ethi ukoleka imali ethi umfowethu omncane ongilamayo ngase ngichaza ukuthi ayikho into enjalo ngoba usahamba emhlabeni. So kwakuzitori zami nje lezo ezimbili. Ngona uqinisile minister itori hayi. Uphiwe. Uyakhumbula uthi uprincipal weissue yakacwecwe usethathile ama blood test waphinde wena futhi wajika wathi no akawathathanga. Yes, ngiyakhumbula. Uyakhumbula iviki elidlule usibizile wasibeka la phansi wathi wena une recording eveza ubufakazi bokuthi ubaba uMkhwanazi ukuthreatenishile. Cha ngithe kune recording engifisa ukuthi iParliament lizwe or iCommittee lizwe la khona kune recording ethis ngase ngichaza ke uma ingasenzeki leyo nto ukuthi kube kuphi la kube khona inkinga. So ngakusasa askes baba ngakusasa. So sisesokhuluma ke ngalento yale voice note. Ngizama ukuza nepattern yokuthi amahlandla amaningi minister uvamise ukuthi ngathi kuyayiphumela la kuwena uvela uphendule bese ngelinye ilanga ubuye uzoyishintsha lempendulo uphendule ubuye awuyi research yini mhlawumbe into oyibuza noma uyiphendula bese uzobona phambili. Can I raise a point of order? Cha kunjalo. Yes, Chair, with due respect to Umhlonishwa Ushongo. And I would sympathize with you, Chair, as well, because you may not fully understand Zulu. But when somebody says, Kushuguti la kuwena kuyasiphumela, what is meant is that, one, you are just talking without even thinking. So somebody is just saying something which is not a reflection of a working brain. I mean, it's like somebody, let me make another example. Maktwa, when they say kuyasiphumela, it's like somebody who can't even control themselves when they need to go to the bathroom to pee. They just release the pee along the way to the bathroom. In Zulu, it's right in that context. So I don't think it's correct for the honorable member to say to the minister, la kuwena kuyasiphumela nje. I would like to suggest that he doesn't use that language. Thanks. Must withdraw it, in fact. I think Chair umhlonishwa ngokukhulu kuyithoba. Angibonga ukungikhuza ukukhuza abantu abadala isibusiso ngesinto. Ungivimbe ngakaqeda ukukhuluma ngisathi mhlambe kayiphumela ungakayenzi research mhlambe le part ethi research akayizwanga but makuthi izwakele kabe ngiyixolisela but ngibuza ukuthi kuyiphumela kunga researchwanga yini ngiyayixolisela. You apologize. It is an apology. You heard what he said, Honorable Minister. Clearly. I have no problem with the apology. And the context that is being given is the correct context. It's a correct context.
The apology is accepted, Honorable Member. Ngixolisa kubaba uNtuli kakhulu ngoba angimthukanga umhlonishwa. Honorable Ngichazile ekugcineni ukuthi research kuyiphumela kunga researchwanga. Honorable Apologies accepted. Honorable Shongwe is humbling himself before you. I I accept understand the the guys well apology. I understand. Nami I accept unconditionally. Amen. Uyakhumbula mhlonishwa sisethendeni leli ngalela lishayisa ngomoya usithembisa inamba ye call center wathi uzosibuyela nayo. Yes, ngiyakhumbula. Wayithola. Yes. Wabuya nayo wasinika lela langa lela. Inamba kwa inkinga issue mangikhumbula kahle mhlawumbe ke ngiyakhohlwa ukuthi iyasebenza noma isebenza. Inamba ngayinikeza kwasoba ukuthi ziyasebenza yini. Now abanye babethi ayisebenzi abanye bethi ziyasebenza ngaphuma Wena wawuthini mphathi? Wawukubaphi kulaba ngathi ziyasebenza. Okay. Ngaphuma ngafona yangasebenza inamba. Ngacheck ukuthi yini ngasebenzi kwathiwa babili abantu abasebenza kule call center kwathiwa oyedwa ubeme passage ekhuluma nocingo oyedwa ubese bathroom so bengekho umuntu okoperation ngase ngithi abayivale leyo nto ngoba ingenzela ihlazo kubantu kanti abantu bakhona babili ukunje omunye use passage ngalesikhathi kufuna ubulibele ucingo omunye use bathroom ngase ngithi akube khona umuntu okhona ngaso sonke isikhathi. Kwenzeka kanjalo. Ngifikela umbuzo ukuthi ngibuza ukuthi inhloboni yefone le wakuyi cellphone eyodwa yini for the country yonke? No, kwakunabantu ababili e-call center. So lo oqala kwathiwa ngesikhathi ngifona mina ngicheck ukuthi nabo abantu befona kodwa ucingo lithathwa umuntu wathi ubese passage ekhuluma ucingo lakhe omunye ubese bathroom. So uchaza ukuthi bathi kuwena yakhala le phone but azange ibanjwe. Ifoni yase call center yakhala. Yes, yangabanjwa ngoba akho umuntu. Ngicela ukusho mina ukuthi le phone engasebenzi mphathi azange ikhale. Wena wake wayihlola wena ngokwakho. Angithi ngiqale lapho ngayihlola yakhala yangabanjwa ngase ngifonela ke izikhulu zabo ukuthi nakhu ngifona la umuntu engalibamba ucingo kanti ama members eParliament athi kukhona inkinga la sengiyaphuma ke ngiya ngemuva kwetende ngiyafona ucingo alithathwa umuntu sengifonela ke isikhulu kwenziwa yini ucingo lungasebenzi bathi hey bazocheck isikhashana basebethi hayi omunye ubese passage omunye ese bathroom that's why belungathathwa umuntu kodwa belikhala. Angisebenzisa igama elithi tendency bengizothi umkhuba manje honorable chief uzolimala alithathe kabi lona mkhuba uyawubona ukuthi umningana la kuwena ezintweni oyikhuluma zingahlolwanga bese ziyohlolwa ngamuva njengakuphi case ekacece wathi igazi lithathiwe ngase ngiyachaza ukuthi cha mhlambe ungawuphendula wakho umbuzo wami uthi uyawubona lo mkhuba ukuthi uba mningi owakho uthi ngachaza na cha wakho umbuzo lo owami uthi uyawubona yini ukuthi lo mkhuba mningi umuntu ezophendula ukuthi ngachaza ukuthi umbuzo wakho uzothi wachaza na so asike mhlambe silungize mphathi wami umbuzo uthi uyawubona lo mkhuba noma le tendency ukuthi kuwena kuyakhulumeka bese kubuya ngamuva kuyalungiswa. Cha anguboni njengomkhuba kodwa ngiyabona ukuthi kuke kwenzeke kube kanjalo kaningana mhlambe konke mhlawumbe sithi konke nje kule ngiyibuze la kusho ukuthi useyiphendula manje cha ngiyabuza ngithi sithi mhlawumbe konke noma eyami impendulo ethi kuyenzeka. Ngiyabonga kukangakanani ukuthi kena mhla ka 31 mubhala lencwadi kwakunale nkinga yokuthi wawungakahleleki kahle wawungakahlelelwa kahle ukuphenduleka mhlawumbe uthola information ephelele wasuthatha lesinqumo ukuphuthuma kuze kungene lo immediately disband. Cha incwadi engayibhala esemthethweni futhi isebenza ngaphakathi kumthetho sisekelo udaba luka immediate lukhulunyiwe
ngomyalo kaSihlalo ngicabanga ukuthi silisongile kodwa uma ufuna ngiliqale phansi ngingaliqala. Cha, ngiyasaba ungayicali mphathi wona ukhuthele ungayilanda yiyo ngayisa kude kakhulu. Kodwa angu interject mhlawumbe for the sake of isikhathi. Okay. Uma ngicela ungisiza la ngescenario. Okay. Uma umuntu ezothi start a process of disbanding iPKTT immediately. Wena makuwukuthi wena uGeneral Sibiya uhlele lapho. No angasebenzisa uGeneral Sibiya ngisebenzisa umuntu ongathi uyacabangeka. Ubaba Mkhwanazi mhlawumbe. uGeneral Mkhwanazi uthi lapho ngikunika instruction mina nguMinister Mchunu. Start a process of disbanding this PKTT team. What would you do? What does it mean to you? It means you have received. Immediately. Start a process of disbanding PKTT immediately. What would you do? Angithi 5:20 ebusuku. Uzofunda incwadi understand ukuthi na incwadi isho njalo kodwa ke isikhathi 5:20 awuke office. Okusho ukuthi usuyifundile uyayizwa kodwa ayikho into ongayenza njengamanje. Uyenza until kube khona isikhathi ukwazi ukuyenza leyo nto. Manga kusasa kumhla ka1 ama office evaliwe kusho ukuthi awukakwazi ngoba kuvaliwe ukuyenza koze kube la khona kuba khona into ethi ingenzeka. Then umuntu mayezothi disband immediately buzowenzani? Success or 5:30. Angithi yikho lokho engikuphendulayo ukuthi uphethe incwadi ethi immediately. Mhlamba ngiphinde mphathi wami mhlamba ngizwanga. Nice. Okay. 5:20 ntambama mhla ka31. Yes. Ethola incwadi ethi immediately. Bhala bese ethi immediately. Oh, okay. Akho team phela phambi kwakho ukuthi thatha ucelemba uhlakaza. Kumele uye office livaliwe umhla ka31. Lisazovala futhi nangomhla ka1. Mhlawumbe uzozuya office ngomhla ka2 noma ngomhla ka3. Bese uqala ke iprocess uqala ngokuqalwa ngakho uze ngokulandelayo. That is when you are doing a process of disband, right? That's a process. Yes. Immediately. Yes. And you have started immediately. Awulindanga. Yes. Siyavumelana. Ngoba nje bekuvaliwe office. So uma uyithole 5:30 namhlanje nge31st iletter. Bese ke mhlawumbe sithi ngiyabekisa nge2 iMonday. And you are supposed to report at work. You get a letter that says disband the PKTT immediately. What would you do in that regard? Angithi ngizoqala iprocess. No. Ngangihlukanisa. Start the process of disbanding PKTT. That's a question on its own. Sidlulile kuleyo. I-process ile slow. Now this one says disband PKTT immediately. Doesn't that make PKTT with immediately after the letter? Umuqala nje instructor give instructions uthi valani kuyavalwa lento kuyavalwa. Doesn't that give that qualification? Cha ngeke ukwazi ukwenza kanjalo. Kufuneka ukuthi uqale ungakwazi ukwenza ngeprocess. Uqale wazisa abantu aba relevant. Niqoqa futhi ukuthi nizoqala kanjani. Qhubeke kanjalo. Yiko nje ngithi ngeke nje uvela usuke nje. Ushuthi kwasekuphuthuma ngaleyo ndlela leyo ukuthi ubungalinda ukuthi uvule emsebenzini unyaka ozayo ukuthi ubhalele incwadi ethi immediately. So yiko ngabeka umhla ka20 ngathi kufanele kube ne report ebhalwayo esho ukuthi sizokwenza kanjani and so umhla ka20 hayi ngakusasa. Ngibuza ukuthi wawujahena ungalinda umhla ka20 ubhange umhla ka20 ubhalele incwadi bese iqala iprocess emva kamhla ka20 kwakujaheke yini yayijaheke ngaleso sikhathi leso? Akukho la okubhalwe khona ukuthi kwakujahekile kubhalwe ukuthi ngomhla ka20 akube khona preliminary report. Akukho nje igama lethi but udisband immediately khona. Yes ukhona kodwa report ibe mhla ka20. Okay. Umuzoza la
uzosinikeza lobufakazi mhlawumbe noma uzosibriefa live as parliamentarian. Yes. Ukuwahlangana nobaba uSibiya nathi ukushare ama notes enzosinika wona la. Amanotsana. Mhlawumbe into enzosikhuluma le briefing sayilelo. Le report enisinikeza yona. Nike nahlala mhlawumbe nathi mase ngibuza imibuzo mina ngizophendula kanje nabakubuze lo nawe uphendule kanje nami ngizophendula kanje. Icaka zesihlanu. So kuza kanjani ukuthi eSouth Africa uwena nobaba uSibiya obhale ku statement sakhe uGeneral Sibiya. Ku statement sakhe ubhale ukuthi wamnikeze kukhona isinqumo esiphume lapha esithi must disband immediately, and he even says now yena faku now yena. But uyabuya yena uyajika futhi useshintsha immediately usefana nowakho immediately uthi hayi immediately akamini uthi valani manje umina later. So kuza kanjani ukuthi no2 ikhuluma into ecishe ukufana kanti eqaleni ubeyibhale kahle uhamba nathi ama South Africans siyafana ngenkulumo sekujika mase kufika la. Ngikwazi ukuphendula okwenziwe yimina nokuphendula umbuzo obhekiswe kumina mawusubhekisa kuSibiya nakumina ngesikhathi esisodwa kusho ukuthi phela ngizophendulela yena. Awungaphendula lokwakho ukuthi kube icoincidence ukuthi kufane noma mhlawumbe awunibona na. Anginakho la ukaSibiya so angiboni ukuthi kufana kuphi nokwami kuphela njengamanje bengaze kulethe ukuthi nakho ukaSibiya nakho kwami. Ngiyahluleka mphathi ngoba honorable chief whip uqeda ukukhothela lento engikhulumela yona la manje awukusho ukuthi awunayo lento leyo kuyena awusho ukuthi awunayo kodwa uyiphendulile. Cha uchazile uma ubumlalele kahle umhlonishwa uNtuli uthe uzongifundela izinto uzofika athi ku paragraph bani kunokuthi nokuthi ku paragraph bani wasenza kanjalo ngase ngiphendula into eqondile manje ke awenza kanje ngoba enzile. Ngixolisele lokho mhlawumbe ke ngikhulumela kulelo phuzu akufundele lona ngibona ukuthi angakufundeli lona ngoba ulifundile. So ingakho ngibuza ukuthi kulowo mbuzo lo obaba uSibiya athe kuye immediately means now then later changes to into ayikhulumile ke wasethi usefana nowakho ku immediately later. Do you see the similarities and do you think it's a coincidence noma benihlangene nakhuluma? Angiwabone until kuze kube khona into okhuluma ngayo la kaSibiya nengikhuluma ngakho mina. Ngicabanga ukuthi angeke kuthiwe suyeke immediately ngathi uyakulimaza impela immediately awufuni ukuvuma. Bengiya la awukulimazi mhlonishwa kodwa ngithi ngiyafakaza manje ke kufanele ngifakaze ngento mina self ngingabuye bese ngithatheka nje okushiwo umhlonishwa bese ngikwenza ubufakazi bami angikwazi ukwenza njalo. Uyawabamba yini ama caucus namalunga wasesiphoyiseni laba abaphethe mhlawumbe yaba nama caucus nje umhabule eceleni nje? Hayi kuba nemhlangano lapho hayi ama caucus into formal. Hayi kuba nemhlangano nje ngiba nomhlangano no-National Commissioner ngasho ukuthi ngibambe imhlangano cishe ngaphezulu kwa9 to-National Commissioner 1-on-1 ngabamba 28 or more so ileyo mhlangano ebakhona. Kuba nama minutes lapho kulomhlangano kuba no PA secretary into enjalo? Impela nje isikhathi esiningi kwenzeka kanjalo kodwa hayi mangino National Commissioner siba sobabili akubabikho umuntu othatha ama minutes. Okay. Masibonga kanjalo. Uma uGeneral Sibiya ecela meeting ethi ithinta noMotlala nefamily. Sorry. Icela ubaba uMkhwanazi uGeneral Mkhwanazi cela kwena meeting. Uma icela le meeting uthe wena uyingabile because of ibinga qualify according to the structure mhlawumbe uvuma ngaso noma angisakhumbula impendulo yakho kodwa ibingalapho mhlawumbe ungangikhumbuza kancane. Angishongo ukuthi nganqaba ngithe ngawuthola umyalezo ngaphendula ngase ngiyacabangisisa ukuthi sizoyimisa kanjani le ndaba ngase ngiyimisa ngendlela engangibona ukuthi ngokwelami uhlangothi kuzofanele ukuthi ngiyimise ngayo ngiqale ngayo ngiqale ngo National Commissioner kanye no deputy wakhe ngize ku deputy wakhe ngize ku Provincial Commissioner bobabili ngoba
ngabona ukuthi kungeke kwaba into ubulungiso noma ekahle ukuthi ngilande umuntu ongaphandle ngobantu abala ngizomfaka emhlanganweni ngoba hayi ubani lo muntu ongaphandle? umkhotsi. Okay. So uma sowuthatha i-meeting masengithi ke ngobuye ngixoxe-ke naye uGeneral Mkhwanazi masihlangana naye noSibiye ngathi hayi sobuye sithola isikhathi sixoxe ngangiqonde ukuthi ngomcela nje ukuthi wandonga lo mhlangano okhuluma ngawo sesingawubambi manje kodwa ngisafuna ukuthi ke ngiwubambe nawe ke ngizwe ukuthi yini le efaka ifamily wena nefamily le efaka internal kodwa ubona ukuthi singamisa kanjani ngoba lena ayizolunga ukuthi silande uBrown Mkhotsi ngaphandle mhlambe nalo chief of staff kwenzeka kanjani? Honorable Nomvalo. Yeah, no, follow-up question, Chair. The Minister is saying he decided not to convene a meeting as suggested by or as requested by General Nhlanhla Mkhwanazi. So he decided to have a meeting with the National Commissioner, subsequently with the Deputy National Commissioner. Now, the question is, what were you discussing with the National Commissioner in relation to a request of General Nhlanhla Mkhwanazi? Because a reason for a meeting requested by General Nhlanhla Mkhwanazi was known by General Nhlanhla Mkhwanazi, not by the National Commissioner, not by the Deputy National Commissioner. So if I call a meeting, if I request a meeting from you, I don't even tell you an agenda of that meeting. And then you decide to convene a meeting with somebody else. What is it that exactly that you want to discuss with that person? Having not solicited a reason for my request from me as a person who requested for a meeting. I'm trying to get a logic of the approach that you decided to espouse. The meeting, I didn't say that I decided to have a meeting with General Masimula and then subsequent, as you say, with Sibiya. I decided that the approach would be I would meet General Masimula and General Sibiya together because I was aware of the challenges and so on between them. That is my decision, that one. And then I would have a meeting with General Sibiya and General Mkhwanazi, which I did. Manjike, General Mkhwanazi didn't say instruction that I must carry. It was a proposal that there are certain issues, let's have a meeting. Ngase ngidecide ukuyi-reconfigure ngalendlela engayibeka ngayo. Ngase ngithi ke so besihlanganeke mina naye bese sixoxa ukuthi what are these other aspects. That was the logic that I came to. Can I? No, Minister. So did General Mkhwanazi make an indication of the agenda that he intended to have in that meeting, a meeting that he wanted you guys to have? Did he share an agenda with you to say, Minister, let's meet and discuss about A, B, C, and D? So why? Because according to the explanation that you have given, there is no nexus between a request of General Nhlanhla Mkhwanazi and a meeting that you decided to convene with the National Commissioner. To discuss what with General, with General Masimula in relation to the request made by General Nhlanhla Mkhwanazi. Because you didn't know, he didn't share the agenda with you. So you didn't know the items that he intended to put on the agenda during your meeting, had you consented to his request. No, I don't think you are following the whole thing. I am saying I was aware of other matters, other challenges between the National Commissioner and the Deputy National Commissioner.
Now, 2, I've said the request was not an instruction that do this, do it this way. So, ngibona ngathi umhlonishwa is asking me as if you are about to say I broke the law for not carrying out what General Mkhwanazi was saying. It was a request, it was a proposal. Then I said when I met him with on that day, Ndonga, lo mhlangano loya owukhulume ngayo sizobamba, namhlanje sizobamba lo. So, and there was nothing wrong with that. Nothing. No, Minister, I think you are not reading my mind correctly. I'm not about to accuse you of refusing to convene a meeting requested by General Nhlanhla Mkhwanazi. That's not even where I'm going. The point here that I want to solicit is, how did you anticipate what General Nhlanhla Mkhwanazi wanted you to discuss about, having not met him firstly to establish the intention or his motive for a request for a meeting? You decide without even hearing what General Nhlanhla Mkhwanazi wanted you guys to meet for. You just you ignore him and then you go to the National Commissioner. So there is actually no connection between, in my view, no connection between a meeting that you had with the National Commissioner and a request made by General Nhlanhla Mkhwanazi. Because if you knew, if maybe General Nhlanhla Mkhwanazi had put an agenda on the request to say, Minister, I want us to discuss about A, B, C, and D in specific terms, at least I would be in a better position to understand where you are coming from. But you didn't know, you don't even ask him, Uguti General, ufuna sikhulume ngani, you just go straight to the National Commissioner. And you claim before this committee that the reason why you met the National Commissioner is because you wanted to speak to him first in relation to a meeting requested by General Nhlanhla Mkhwanazi. But Minister, if you insist on the response that you have given, there's absolutely nothing I can do. Yeah. Your window has expired. Thank you, Chair. Ngoba kuche sengikhanyisela ilambu, Hlonishwa, ngizobuza nje imibuzo nje ewu-30 kuphela bese ngiyavala. Izoba u-30 nje kuphela. Owokuqala mphathi wami. Njengominister uvumelekile ukuboshwa mawenza iphutha? Bonwa. Ukuboshwa. Noma mhlamba amaphoyisa analo ilungelo lokuthi akuseshe, akubophe uma ugangile or uma ekusola ukuthi ugangile or azoseshe ekhaya. Noma wena as a minister unento evimba ukuthi cha uminister akathintwa lapho. Njengelunga leParliament uyazi ukuthi imithetho yasezweni laseNingizimu Afrika iapply kuwonke umuntu ngokulinganayo. I take it for granted ukuthi you know that. And so I confirm that. So Mhlonishwa, kwenzekile ukuthi kuthiwe kwakho kufika amaphoyisa azosesha wajikiswa. Ajikiswe kanjani and esejikisiwe wenzeni ngaloko? Obani laba abajikisa amaphoyisa azosesha kwakho? Ya manje indlela oqala ngayo uthafike kwakho kanti mina ngithe amaphoyisa afika esangweni le estate. Okay. Eze kuba aseyiqondise lenkinga. Asefike ke esho ukuthi afuna ukuya la ngihlala khona. Kwakhulunywa ngendlela ngika-interview umuntu mina ngoba ukuthi ngempela lo wathini kodwa agcine ngangenanga ngoba ngiyathola nje sengithola ireport ukuthi amaphoyisa befikile angakwazi agcina esangweni. Lokuthi ajikisiwe mphathi uzwe nini? Uthole nini lo mbiko lo? Ngezwe ngalelanga ayekade efike ngalo. Ude kangakanani nesikhathi befike ngaso mhlawumbe? Hayi noma ngakwazi ukusho ukuthi bebefike ngasiphi isikhathi, mina ngizwa ngasiphi isikhathi kodwa bafika ekseni, ngezwe nje nami kwakusesekuseni kodwa. Wakhola ukuthi amaphoyisa yini? Ukuthi kade kufika amaphoyisa yini? Akithi inkulumo yayisho njalo. Sesho ukuthi wena wakholwa yini mphathi? Ukukholwa nokungakholwa
angaze ngifinyelele kukho engafinyelela khona ukuthi ngilalela inkulumo la afikile kwase kuthiwana awakwazanga ungena ajikile ngasenthi na okay mhlawumbe mangabuza mphathi into yanini lesikhuluma ngayo asanoma umhla ka9 October noma kodwa nje umuntu wase South Africa yini emele ayifunde kulesi sigameko kuwe makufika amaphoyisa noma egcekeni lakhe amfuna melenze njani makafundeni ukuthi angalinda uzawabona next month ngoba ubhizi kakhulu or uzophuthuma yekona yini emele ayifunde njengominister wamaphoyisa uma kufike nje umuntu unga-advise abantu ukuthi hey makufika amaphoyisa kwakho ekufuna unga-advise uthini lapho ake ngenze i-background kahle ukuze sikhulume into esikuyo ngendlela eyi-1 amaphoyisa aqale aya emzini othize ngenhloso yokuyobona uNkabinde athola ukuthi kuleyo ndawo aya kuyona akekho uNkabinde kukhona omunye umuntu amaphoyisa ke asiyamthatha ke lo muntu athi abamkhombise awabakhombise la uNkabinde ahlala khona aya afika ngakwazi ukungena lapha ehlala khona ngoba ngokulandisa kwento engayizwayo afika vinjwa kuleyo estate esangweni ngoba kukhona izinto ezazingekho ayengakaze ayikhombise kwazi ukufika lapho uqala kokuyi search warrant yayingekho okwesibili babengazi ukuthi baya kumuphi umuzi and akekho umuntu owayezobachazela base bethi laba basesangweni yabona mawungena la ungena ngoba wazi ukuthi uyakumuphi umuzi manje neyakumuphi umuzi bathola ukuthi abazi ukuthi uNkabinde uhlalaphi base ke bephindele emuva manje ke ikhona ke sengizovala sorry ungiphazamisile uche angazi noma uyakudefenda or uyangiphazamisa ngakodwa manje ke ngakusasa asevukela kule ndawo engihlala kuyona angiyizwa indaba mangilalela kahle ukuthi afika akhipha i-search warrant asethi siyemzini othize angiyizwa leyo ndaba so kusho ukuthi ke isimo sodaba simi kanjalo mhlonishwa sisonke akumina onqabayo akumina onayiphi inkinga kodwa kusho ukuthi uma kuukuthi babefike lapha engihlala khona njengoba babefike kwaNkabinde kusho ukuthi babe ngayiphethe incwadi bavumelayo ukuthi kumele bangene so into efuna ifundwe abantu baseNingizimu Afrika ukuthi amaphoyisa awavunyelwe ukungena kwakhe yadini engayiphethe ethi azosesha engayiphethe i-search warrant uma ekuhloniphile wangangena awusayengani kuwona uyohlola uyobuza ukuthi ningifunelani madoda angifake mphathi wami umbuzo wamogci kwathiwa ahambile skes phathi kwathiwa sehambile wena wangaye police station kuyiphi police station akuyona police station abashongo lutho akuyona police station ezongifuna kwakwamaphoyisa kwathiwa ahambile awashongo ukuthi amaphoyisa akephi hayi cha bangitshela okay angibuze umbuzo wami ogcina ushaya sengisuse ehlalweni lo nguthunywa abantu base South Africa bathe ngubuza ukuthi since waba uminister icondition yamaphoyisa injani since waba uminister wena and do you think there is political interference sengivala would you re-employ uGeneral Mkhwanazi njengoba icontract yakhe izophela ngiyabonga okay angiqale ngalombuzo ogcina uminister aka-employ uprovincial commissioner would you recommend cha uminister kanalo iqhaza lokurecommenda okusemthethweni analo iqhaza libambayo uma ufuna ngichazela ukuthi ungena minister uminister uprovincial commissioner appointa unational commissioner a consult no premier uma bengavumelani la ungena khona uminister akafiki ke lelo thuba okwesibili injani icondition angazi ke kahle ukuthi usho ukuthini ngecondition kodwa ukusebenza nje kukonke akuyona into engiyithatha ngokuthi isezingeni ongathola ukuthi lingaba kuyona
kuningi okusafanele ukuthi kwenziwe ukuzama ukubhekana nenselelo zomphakathi mayelana nezokuphepha. Kuseneyikhala eningi lapho njengoba nje abantu bekhala ukuthi abaphephile indawo ngeendawo la eSouth Africa. Kwezindawo kufiwa nje kakhulu, ikakhulukazi lama province amane, iWestern Cape neEastern Cape bese kuba iKwaZulu Natal neGauteng. Ilawo ma province okufikwa kona, kusho ukuthi isimo ke sethu sokubhekana nalengwadla asikho ezingeni elifanele okwamanje, kusafanele sisebenze kanzima. Angisazi umunye umbuzo wesithathu cha usukwathatha wakho umbuzo umphathi ofaka kuwena manje wangaphenduleka lo wami. Angibuza mhlambe njengoba umchunu, would you nje personally, would you recommend, or without ubu minister, would you recommend wena personally ukuthi angaqashwa yini ubaba uMkhwanazi as a citizen nje? Do you think uyiphoyise lathi singachubeka simqashe noma as a citizen? Wena uphendulele uminister. Ngiphendule ngoba angikwazi ukuthi angiyena manje. Ufuna ungifake entweni wena engenalo iqhaza kuloko, kodwa ufuna ungifaka ngewindi. Manje angikwazi ukungena kuleli windi, lincane kakhulu lelo ngifaka kulo. Okay, no, thank you so much. Thank you, Honorable Shongwe. Honorable